Ayisuka, wow, ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Ayisuka, wow, ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Uthanda mfutha amanqamnqeshe, inhliziyo yami iyatatazela, angikwazi nokunyamezela. Ngifuna bakubone kithi lekelela Thixo nofefe, ngigcine seduze nami. Lena ingilosi Unjani yami. Gcina? Ngicela sixoxe phela. Muhle kwanimanje. Ufuna sixoxe ngani? Hawu, nanoma ingane bhuti wami. Yini leyo inomngane? Hawu, sikhulume noma ingane singakhuluma ngayo. Enzo, uthe ufuna sikhulume, mina ufuna sikhulume ngayo. Cela sikhulume ngathi mfethu. Ukuthi sinani thina? Ngifuna sikhulume ngathi ukuthi indawo singalungisa inkinga sibe abangani sonke noNdu. Ngobani? Hawu Gcina, ngicela ukuzwana nawe mina. Inkinga nje mina ngifuna ukuzwana nawe. Uzokwenza njani-ke? Indaba ungafuni. Ngoba ngifuna ukuzwana nentombazane. Kunani kanti ukuzwana nentombazane Gcina? Kunani? Ngingqwele mina, ingqwele ayikwenzi lokho. Hayi bo, yini manje ingqwele? Ingqwele lento engiyiyona mina, ngingqwele. Hayi, angi-understand mina yazi. Nxa uzo-understand-ke. Hawu Gcina. Right usisi wami, hlala la ukhona, indaba ufuna ukuzwana nami. Hawu mina ngiyabhoreka nje nawe awufuni siyixoxele. Bhore kanjani ikhona TV? Hambe buka amandiya uye kungiphuphela la. Ha, iyabhora nje i-TV. Uyintombazane Enzo, kumele uhlale endlini uklini uyakugcaluza la. Hayi bo, ubani othi intombazane kumele ihlale endlini? Kusho mina, kumele uhlale endlini ubuka amandiya wena. Hayi bo, awungeke hawu, ngeke hawu, mina ngizohamba ngiyobona uNdu. Awuyi lapho. Hayi bo, uzongivimba yini? Ngizovimba buhlungu ukuzama ukuhamba. Hayi hawu, mina ngizohamba mina. Ulele khona-ke lapho ngoba ngizokuqhumisa impama mina ngisubuye. Hayi mina ngizohamba hawu. Sobona-ke, namhlanje vele lo Ndu wakho uzongifica mlindile vela ngendawo. Ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Ayisuka. Papayi bethu, awasibona isikibha sami esiblue? Papayi bethu, kubuza umbuzo, awasibona isikibha sami? Hayibo. Papayi bethu, Ongiya mfethu yini? awubethi sithini angiziba. Ngidiniwe ubona yini? Udinwe yini? Ngidinwe lento ohlala uyenza kumina ngihlale ngidlule nsuku zonke. Hawu mfethu, ngoba ngisidlulile nje kule ndaba ekuseni. Angidlulanga-ke mina baba. Hawu, kumele kube khona indlela esizoyenza ngayo ngoba ngeke nje. Hawu. Sowenze njani-ke? Angazi ndoda, hawu kumele sibe nama-game. Ngisalapho mina. Okay, asike sithi mina ngilale kwenye indawo-ke. Kumele ngivuke ngizondlulela wena. Hayibo. Manje uma ungalalanga nami uzobulala ephiki. Bengibuza umbuzo mfethu. Uma ngingalalanga nawe, kusho kumele ngivuke ngizondlulela yini uma ugema lami? Nami ngisho ngoba uzobe uhlala ulala nami. Hawu ngeke wazi ndoda. Eh kodwa mina ngithi sibe nama-game baba, sengikhathele ukuhlale ngidlulela wena mina. Hayi ngeke baba, mina ngizwa hle le amagame mfethu izosiqhatha. Nale yasiqhatha nje. Awubathi ngcono le ngoba usuke uzenze wena ngokuvuka late. Kumele uvuke early ukuze ungeke undlule. Mfethu uyazi nje mina ngikwazi ukusheshe ngivuke. Awubathi kumele ufunde-ke phela. Mina ngeke ngikwazi ukuhlala ngilinde wena ngubeni uma kuyigema lami lokuthi ngidlule. Hawu. Hhayi-ke, shuthi phela kumele sihlukane ngey'ngubo-ke, ngibe neyami nawe ube neyakho. Hhayi-ke, eyami-ke le nkulu. Hayi yabona mfethu-ke buka manje usuyangirobha-ke, kumele kukhethe mina kuqala. Hawu ngobani? Phela iplani yami le. Hhayi ngeke baba, sengize ngakhetha-ke. Cha wena shushu nje yazi uyangicika nje. Kumnandi ngidlulela mfethu. Ngathi usuwunkosikazi wami nje. Hayi bo, kambe lo mjitha ugcina ngitshela isikibha sami. Papayi! Papayi! Papayi mfethu. Yini mfethu ungiyeka yini? Hawu mfethu ngifuna ukubuza isikephi isikibha sami esiblue mfethu angifuni lutho kuwena. Angisazi isikibha sakho kanti yini? Hawu mfethu ubungasho ngani sonke lesikhathi mfethu sihlale ngalena. Ungiya mfethu uqala ufuna ungidlule. Hawu wena mfethu iyakela phela hawu. We Enzo! Uzolela khona-ke la uyakhona. Hayibo, Enzo uyangicasula, angimazi ufuna ngilo mfana. Bekusuka ngaphakathi uthanda umuntu isinqumo dali ukhetha ukuhamba ngeke ngivile. Gcina yini manje? Uyaphi wena? Ngekhaya. Ngithani kuwena? Angishongo ukuthi ungasabuya la. Ha, Gcina ngizohlala phi mina? La uyakhona. Hayi bo kanjani nginale ekhaya? Angithi wena ukhetha ukushiya ekhaya lakho hambe yobuntu, hambe uyohlala naye-ke. Hayi bo uNdu akekho. Ukephi? Nxa futhi angihlangani, hambe uyohlala naye-ke. Hayi bo ngihlala kanjani nomuntu ongekho? Uzohlala kanjani? Hayi mina bengazi ngani ukuthi akekho. Hawubuza mina. Eh ngibuza wena, mina bengazi ngani ukuthi akekho. Ungazongijwayela kabi wena yazi. Hayi gcina suka ngidlule. Hayi bo udlula yaphi? Buye lethu uvela khona. Hayi mina ngifuna ukuya ekhaya ngiyagodola. Hawu, uyangithusha, uyangithusha. Wenza, ngizokubamba wena yazi. Hayi bo akangazi kahle uEnzo. Hayi bo, hayi bo. Hawu Enzo uyangithusha. Thusha mina wonke pho. Hawu Enzo ungijwayela kabi. Ho, athi ngishaye sengathi undulo ombizayo. Hey, wantu, wantu wena. Ima lapha, ungangeni ekhaya. We Enzo, uyakubiza lo ntu wakho. Ima lapho, musukubaleka naku Enzo. Wewe uyabaleka-ke lo muntu wakho mchazi zomfica. Uphi Gcina? Ushone ngala wehlile. Hawu Gcina uphi lo nto wadumusho? Akho ndula, ngifuna wena mina. Ungifuna nani mina Gcina? Ngifuna ukufaka impama, ubungithushelani wena eh? Hawu Gcina wena nje ubuma endleleni yami mina bengifuna ukudlula. Kusho ukuthi ngithuthe lapha, ubona icishwa ngwesi. Ngimele ngenze njani ngoba phela mina bengigodola. Awusagodoli manje ngoba kuthiwa nangu ntu. Hawu ngisagodola mina. Oh, ngimile-ke la. Phinda ungithushe ubani ukuthi ngizokwenzani. Uzongenzani? Ngithushe khona uzobona. Ngizokudusha mina. Ngithushe phela. Oh. Buka uyawa. Uyabaleka. We-Enzo, qoba ngeke usaphumela emnyango. Nangu lo mfana. We-Enzo! We-Enzo! Hey, yima lapho ungabaleki ngakushayi. Hayi, bukuze kuzobaleka lo akaboni ukuthi ngisamsaba. Ya wena, uzobona Enzo la? Cha, ngizobona wena Gcina. Uzobona ukuthi nginani mina. Ngizokubona ukuthi umuhle. Ngiba muhle wena. Kwakusho ukuthi umfana muhle. Ngiyasho nje mina Gcina, umuhle mfethu. Ya wena, ungazunginyenyisa mina yazi. Hayi, bengizobona u-Enzo mina. Uzombona ukuthi unani. Ngize kuthiwa befike lapha ekhaya manje ufike ngingekho. Buya khona vele. Bengikhamele nomalume okhanda imoto. Oh, ngathi ungaphindi nje uzele ekhaya ungizwanga shuthi. Ngakuzwa Gcina, phela bengifuna ukwazi ukuthi befunani u-Enzo. Bengafuni lutho, sungakhuthuka-ke. Hawu Gcina. Khuthuka baba. Okay. Hey, ya wena, woza la. Usho mina? Eh, ngabe ngisho ba omunye. Habe angazi phela. Du, ngiyakushaya. Angisize la ngibambe u-Enzo. Ufuna kusiza ngani pho mina? Ngizombiza, ngithi ubiza wena, uvume-ke nawe. Ufuna umshaya yini? Ya ngifuna umshaye. We, angeke angifuni ngo-Enzo phela mina. Habe, nayi imhlola bo. Ngizovele ngishaye wena-ke mina. Hayi hayi okay, mbize-ke. Sure. We Enzo! We Enzo! We Enzo, uyakubiza uNdu. Hayi ha, unamanga Gcina. Ngiyakutshela ngiqinisile uyakubiza impela. Unamanga ha, ufuna ungishaya. Awuvume phela nawe ndoda. Eh, ngiyakubiza. Ndu, wena ngempela la. Ya, mina. Eh, Ndu mngani wami ngabe ngiyeza lapha inkinga khona uGcina. Ey no. Ngeke ngikwenze lutho. Hayi unamanga Gcina. Ngizohamba-ke la mina. Hayi funa ukungizuma bese angishaya. Ngcono Ndu akuzona la. Angifuni nje wena ungenele ekhaya. Futhi iyafeyila ke iplan yakho. Ayifelanga iplan yami. Yazenze njani? Hambe kuyena ungangeni endlini, nime emnyango. Oh, ngiyakuzwa. Uke ungene endlini, ngizodila nawe mina. Hayi khululeka ngeke ngingene endlini mina. Hawu Ndu unjani? Bengile kini ngokubheka ngangakuthola. Eh, bengisambe nomalume, ubufunani? Hayi bengingafuni lutho, bengifuna ukubona nje kuphela. Hawu ubufuna ukubona nje kuphela? Ya, asingene endlini mfethu. Hayi enza ngingene nje mina endlini namhlanje usheshe ngikhambe. Hawu Ndu mfethu ngiyohlalisha noma kancane nje. Hayi hayi ngokuvakashela kusasa sekuntambama manje. Beninephi nomalume wakho izolo? Hayi besemola. Papa Ndu, Papa Ndu ngifuna kusasa. Hawu. Ngish, okay. Ndu ngibalekisela manje lona. Ngimbalekisa nguyena oyibalekile. Kanjani? Akuthiwa wena umtshelile ukuthi uma ngiqhamuka wabaleka. Angizange ngimtshele kodwa wena ubhede uma uqhamuka emva kwakhe. Hawu, ish. Ngicabanga ngayazi. Ya, bengiyakubona bezizwa ngawe usumbamba. Ish. Ngizombamba lo. Sezophumela iminyango. Enzo. Ngizombamba ujwayela. Ngibona sekuvutha amalanga Juba lam, juba lam, manje ncebeleka nejuba lam Juba lam, juba lam, manje ncebeleka nejuba lam Ayingeke, abavele thina basiyeke Ayingeke, lento yethi ngayizivele Sawona Gcina. Ulale kahle kodwa? Kunjani ukudina? Hayi angidine woza la. Hayi udiniwe ngiyakubona. Ngibuzelani pho uma ubona? Bengikuthesta. Ngitheste-ke uzongiphasa ngoba ngeke usaphinda uphumele emnyango. Hayi bengizophuma ngizovinjwa yini? Ngeke uvinjwe lutho, awuphume phela. Hayi angifuni, ufuna ungishaya ngiyabona umqondo wakho nagcina. We, ngeke ngikushaye sengidlulile mina lapho. Hayi angikukholwa nje mina. Ngempela uphuma uzobona ngeke ngikwenze lutho. Cha bo, uthi ngiyowamandintsho wawushilo. Wena Enzo wena. Yabona ngizokuthola khona, ngikudabukela mfana. Banjo! Jo! Hayibo, ugcina loyo. Ya! Woza la kancane. Ngisicela ugcina. Ngiyeza! Yagcina ufunani? Hayibo, usho kuba uthi ya wena. Ngisho kuwena ngisekhaya phela namhlanje. Kusho ukuthini ukuthi ulakini? Ngizokuphuquzisa ulakini kutshele. Awu, yonke izela. Cha ngizelanga lokho. Uzeleni pho? Ngizele leya ndaba Enzo. Pho ufuna ungishaya pho? Ngisuke nginqasula ngaphinda uthi yamina mahlula ukuthi njani avuta ngithule. Hayi okay, ngiyakuzwa-ke. Ya, manje usezokwazi ukungisiza. Ngizokusiza kanjani? Kumele ngeke ngishuthi. Ya, kumele uye ekhaya. Sorry ngeke ngikwazi uthi nje wena ngabuseza kini. Hawu Ndu, ngangisho ngalesi sikhathi phela. Awushongo phela ukuthi siyangikhulula. Sengiyakhulula-ke sihambeni sekhaya. Oh, ngikhulula ngoba uncengile. Nxa phela uyeke uma ungafuni ndoda. Hayi hawu, ngizoza-ke kini. Hawu, kanti sihambeni manje? Ya, kufanele ngiqale ngidle. Oh, uzobona ngawe-ke ndoda. Hayi okay, sure. Uyahlanya lo, uzongena ekhaya ngoba ngincengile mase ngi-right ngizomxosha. Shoshushu. Yabona ndoda ayingizwana. Shoshushu. Yabona uthi lento ohlala uyenza inesicefe kanjani? Ayikho into enesicefe la wena ungijwayela kabi. Awungenzani-ke mina manje? Indaba usuvuka ubaleke manje. Angibaleki ngenza lento oyenza nje. Engangenza nini? Mina ngaze ngivuke ngo-6 ngiphume engubeni. Usuyabaleka phela wena manje. Hayi bo, akukho ukubaleka la mina ngenza lento oyenza nawe. Hayi angazi nje ngenza kanjena mina. Hayi kodwa iyafana mfethu lento. Yazi mfethu asiyilungise lento le. Adlala amagame. Hayi ngeke ngwafuna amagame mina. Uzokumane ngidlula nsuku zonke? Ngeke ngidlule nsuku zonke kuzondlula wena. Sengizovuka ngo-5 manje. Ha. Ayisho nami ngizovuka ngo-4 ke. Bese ngivuka ngo-3 ke mina. Ngivuke ngo-2 na. Hayi ayisekho into lena. Sobona ukuthi uba uzovuka kuqala kusasa. Ngaziye nje wena ukuthanda nje ukulala. Hayi sobona-ke mfana. Yazini kodwa kube nje sidlala amagame ngabe ayikho yonke le drama leni. Hayi amagame angafuni azosiqhatha. Yazi nami ngisaxaye ukuthi amagame azosiqhatha kanjani. Kahle mina ngeke ngilinde wena njengoba wena uthanda ukuvuka ngo-9 ngizondlula nini-ke mina lapho. Shuthi phela ndlula ngawo lona engivuka ngawo. Hawu ngeke ukubone lokho i-right nje le ndlela esenza ngayo manje. Hayi shuthi uzohlala ngidlula wena ngoba mina sizohleli ngivuka early. Sobona ngeke ngidlule mina sengizovuka ngabo-5 manjena. Yo, kwaze kwa-difficult la. Awu yebo lona ngimthandile yebo ngimkhethile angisafune lutho manje Wethu! bazali bami wozani Sho ndoda. Namhlanje ngifuna sishintshe iplani-ke ndoda. Sokwenze njani? Ngizohamba ngiyocasha bese umemeza u-Enzo-ke wena. Oh, bese yasabela mase. Yabo uma sisabelile ngisho uzongibuza. Yazi uma suthini wena? Ngizothini? Uzothi angikho uhlangane nami lapha enzansi. Hayi okay. Ya, ngisawucasha-ke. Ungamthiphisi ndoda. Hayi okay. Oh hey, nime lade nime khona-ke izolo. Hayi oh, o-Enzo! O-Enzo! Ya! Wazalona! Hayi ngeke, uphi ugcina kuqala? Ugcina akekho! Uyephi? Angimazi, ngihlangane naye ezansi. Uqinisile Ndu? Eh, ngiqinisile. Ongcono koza ingane yami. Okay. Hayi bo Ndu uyaphi? Ngiyawulade sime khona izolo. Hayi bo ngobani ahlaleni lana? Hawu Enzo mfethu, asemsoma laphana. Ngobani? Wena indawo ufuna ukuhlale lana. Ingokugcina akekho. Eh akekho, asemsoma laphana. Angifuni ukuhlala phansi mina. Hayi mina ngifuni nje ubungcono mina ngizohlala phansi wena umeke la. Hawu Enzo. Hawu Indu, indawo ufuna soma laphana? Hayi lutho, uthi nje bengifuna soma laphana. Hawu mfethu uzazohlala lana. Ngithembe ukuthi uNdu uyibambe ngohlelo lapha. Athi ngimqalaze. Unjani-ke Ndu? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami, solala njani-ke? Ulale kahle. Ngilale kahle nami. Okay. Hayibo, abekho. Ngithiwa umuntu wabami lana nje. Baba Ndu! Manje indaba ngijwayele kabi. Ngithe imani la phezulu nje. Ngizamile wenza afunanga mfethu. Akafuna kanjani? Uthe indawo ngifuna sime laphana, ngathi ngiyaqala wathi eh akafuni. Yabona nje Ndu. Ngizamile ngahluleka gcina mfethu. Eh cha la mfethu, waqhamuka ingane emva kwakhe. Bengazi kanti ukuthi nime la. Bengithe imani laphana nje. Yabo Enzo, uhambe sinde lo.